Ngicela ukuthi ngiphakamise futhi ukubonga okukhulu kini izintombi Zimbali zesizwe. Siyaziqhenya ngani siyisizwe futhi siyanithanda. Ngiyabonga kakhulu lokhu enikwenzayo ukube niyazi ukuthi khona abazolala ngama-drip ey'bhedlela namhlanje. Kuyole ngama-drip. Nansi yokugcina sengiyavala manje. Angifuni ukusho ngithi ngiyayisebenzela mina cha. Ebengifisa ukukuphakamisa ukuthi mina angifuni ukusho ukuthi ngiyayisebenza, ngisebenzela nina mina. Okunye okokugcina nje angifisi ukuthi ngithi anginincengile nina, mina nginincengile nina. Ngizoncenga nje kancane kancane size sifike la siyakhona. Ngithokoze kakhulu. Sengivala ke manje. Ngiyanithembisa sizwe sikaMageba bantu bami ukuthi ngikhonela nina ngoba ngiyazi ukuthi nani nikhonela mina. Sizobambana sibe munye. Njengoba ngicela ukuthi ke ngiphawule okokugcina. Nangu unduna kaNkulu kaZulu uhlezi lapha eduze kwami. Akaze nisizwe sinomntwana sithi hey thina sabe umuntu thina. Hey thina kuwukuthi thina kunemali ehamba entashingeni lapha thina. Uyabona izinto ezikanjalo futhi nabantu engikanye nabo abakholelwa kumina esibambisene nabo akaze bebathuke laba bantu kodwa sithuka zonke izinsuku thina. Ngalokho Zulu omnyama, zimbali zisizwe, Kuhle ukuba niyabona asibafiseli lutho olubi. Namanje ngisasho ukuthi ekhaya kusekhaya, babuye ekhaya. Bayoze bethi bhuti bengathandi. Sihlezi siyikhuluma nina besilo lento yokuthi ayikho into enzima njengokumukela. Abamukeleke. Asibazondi, asibacabangeli lutho olubi, yize bona besicabangela okubi ngaso sonke isikhathi. Sibalindile, ihlalo zabo zikhona la ekhaya, ayizukuthathwa muntu. Bayishiya, bahamba bayishiya zi-empty, kudinga ukuba babuye bezoyigcwalisa. Ngalokho nina besilo ngithi uxolo alube khona, ukukhuthaza endlunkulu kakhulu alube khona uxolo nokubuyisana nokubambana nje, ngoba siyadingana sonke siyisizwe. Wonke umuntu uneqhaza lakhe la, njengoba sila nonke nibalulekile. Wena unjani? Bayede! Indlovu emanxeba ngenandaba noma zonke izindlovu zakhothwa ngabonina indlula mithi kandaba eseyibangela abantu ebukuhlanya izulu eladla kabi kwela kubo kwamalandela ngoba ladla untombi zosuthu ezalwa umadlamini lapho kwakhethwa ngithandayo, ladla umntandi yenkosi ezalwa umadlamini lapho kwakhethwa ngithandayo. Indaba eyenziwe ngujaji Madondo lapha enkantolo enkulu eMgungundlovu, nanamhla lokhu abantu bakithi bengavuma ndaba bethi laduma lapha izulu lenkosi, ladla simakade, ladla mbonisi. Nani majaji, hambani ngazo zonke izindlela niyobikela umadlamini lapho kwakhethwa ngithandayo, nithi imino kayilingane esandleni, isinyokotho ngesamatshekana ngoma ngesani indaba isona senqabela abantu ukukhonzela inkosi. Namhla okandaba izwe selwinile nakwabamhlophe abelungu, umhlakazanhlansi sukuma ubashise wathi oncono lomentshisi. Yini eyenziwa uzikala lendlunkulu umntakandaba? Waba sababhala incwadi wayiphikisa, wagugumba wayinkalakala inkulumo abayihlohla ihleze negongobala yayingasothwa ngesifuba inkosi kwelakithi kaZulu. Abazini ukuthi umisa uZulu engathatha esakhe isihlangu akhwele phezulu entabeni afuthe umlozi athi hlangana Zulu, athi ayihloma ihlasele kunakandaba. Kuyofa ntombi, kuyofa nsizwa, hlanga lomhlabathi.